Oh, Nanzi, oh. Dan. Kudala ngikufuku na mina ngayitshela. Sicela Ay. Into engizoyilala Thixo. Kudala ngikufuku na mina ngayitshela. Tulani, your favorite show is starting. Impilo kavisi mama, yes. Siwe ihamba kanjani? Awenza uDodo eDurban, eJoburg. Anthi angina future bana. Ngane yakwethu umfundisi. Sawona unjani ekseni? Khathele. Ngithe ngiyothenga iMcFeast lapha ngafika ngathenga iBig Mac. iMcFeast angithi ile enamabhani engenalo ibhanisi phakathi nendawo. Okusho ukuthi inyama to inyama, skin to skin. Yabo. Angithi leyo kuthiwa yini iMcFeast leyo. Punctual ukuthenga eDeboneza angizazi into zalapha mina. Nangifika lapha na ke ngizothenga phela ngithi ilokhuzana iMcFeast leyo yini iMcFlurry. Kodwa lokho kungenalo ibhanisi bengifuna mina lokho kungenalo ibhanisi lokho kuthiwa iMcFeast. Mina ngifika lapha mina ngizithi ngizenze ibhoza phana sengiqhamuka ngithi sengifike ngithi ngicela iBig Mac. Yashutha la nto ntombazana umfana ngiqondanga kahle. It's very hard to tell these days ukuthi lo muntu intombazana umfana kodwa ke nangifika sengifika kuye ngithi mina esikhundleni sokuthi ngithi I want iMcFeast ngifika ngithi mina ngicela iBig Mac ngithi double patty. Futhi nje ekhanda lami akuregister ukuthi ngoba engibuza kabili kusho ukuthi kukhona into wrong engishoyo. Hawu ke enza mangifaya sengiyayivuka into le akuyona into ade ngiyifuna. Yeah. Manje the thing is I'm exhausted. I cannot walk back there. So I'm sitting now here. Pardon me. I'm sitting here now. So I have to eat this. So now I'm eating it. I'm shuffling it. And it's fine. It's nice. It's the pickles. My pickles. I don't understand people who eat pickles. It's why I eat. Oh, this is delicious. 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 Pickles are delicious. Hey. Ingakho nikhotha. Wow. Ingakho nenza izinto engekho right. Ufike chaza ukuthi ngifuna lokho. But hey, no, the thing is when Polly ngifike lapha yabona I think sengiyimastashile. Fela lapha I forget the name. McFeast, Big Mac, yabo. Iyumdedi lento is very confusing. I'm like, man. Yeah. Bruh, pickles Mambi. Mamba my pickles. Let's be honest, you know. This check can make you sleep. You know. Anyway, it's a beautiful morning. Guys, I'm going to Sanbona and Kesma 15 minutes after 9, man, on a Thursday morning. It's a Thursday. It's a Thursday, ladies and gentlemen. Thursday. So you know what it means. You know what it means. You know what's happening. Bagiti. Make sure siswam ukuthi uyamthumela ubrother something to motivate him during the course of the morning. Yabona. Because it's a Thursday, man. Yes, on the line.
namhlanje people are going to drink because it's Thursday. It was a Thursday, you remember? So yeah, man. It's a beautiful weather here in Durban. Clear skies. Yeah, man. So yeah. Nothing to complain about. So yeah, guys, it's comedy show. Yes. Yes, a little comedy show. Kamina. Worry not. It's on the way. Yo. What is up? Tsimbi. Ngicela ngithetha ama likes la ngithetha ama rose. Engesaba. Ngathi uzothi on Gaga CFM, the sound of the city. No, man. I so used to work there. You know. What's that? How long do you plan on growing your hair? I don't know. I might wake up tomorrow and be like, no, I'm done with this. You know. I might wake up and say something different altogether. So, so zona zikhona zona. Zikhona zona. Azathi ngifuna la engathenga khona ngifuna la engathenga khona what you call that? Then you remove my ingrown. I don't have ingrown, but I just want to have the kit just in case, you know. Don't tell me that I mean, I cannot order something today and get it next week. Angeke ngikwazi ukwenza into leyo mina. Mina mangorder into ngifuna manje. Then abuthi ngizo-order bese ungijethi ngizoyithola next week. No. Thatha nonsense leyo yakho usuke nawe la. Ngeke uzongiboneke mina ngenza lezo zinto lezo. Mina ngifuna into engizo-order manje ngiyithole manje. So when you go, oh no, Mahleka, there is Sheen or whatever, Shane Bani. Ungalinge nje uyiqala lento leyo. Close your pie hole. Share kanjalo. Angilindi mina engakho ngena I'm very impatient. Nentombi ngishela 2 weeks ngenze ngilunge. Yabo. Ngishana namuhla mina uma kuphela usuku ungazi ukuthi ufunani moving forward. Standard Bank. Anginasikhathi nje. uNkulunkulu wami nje ngenze ngikwazi. Lokhu ngihleli angilindane nawe ukuthi usacabanga ngicabangani yini okumele ngicabanga ushimile ngishimile relationship wise I'm not crashing out ukuthi nje mfowethu ushimile that's the thing awunamuntu uyishimela you want to think ucabangani ungenamuntu yes I just I don't want to get myself into get me yourself in hey ayikho into leyo I understand that I know. I just need some time to think. We can go out for lunch. Lunch yani. But usho mina ngathatha imali yakho mvelase. Ngilayisha wena mkhaphandini ngikuthathe ngithi siyodla out. Ungaka decide no. Udla amandla ami mawufika lapha na ufike uthi ke no. Ngeke nje. Ufundana uyincwadini manje ufuna ukuthi wena uyoshela baqome manje nje. Oh. Mfowethu ngeke phela. Listen. You're telling me that you want to decide. You still need time to decide, make a decision. Kodwa khona lapho wena usuka la uthwala ikhanda lakho uzongitshela ukuthi hayi macebe ekhulu khamba kanjani. Uzongitshela ukuthi you want us to go out and eat lunch. Ngemali kaba. Why ngavele ngithatha umuntu ozongiqoma same time? Angithatha umuntu ozongiqoma sivese sidlela ke imali yakho mvela ngoba at least yena uyangidrayisela moholo khamba kanjani? Ngemali yakho ngeke uzokubona ke lokho. Get to know each other sesithandana.
How? Uphethu, this imali yakho Mvelase. Roses, please. Can I get the roses? Imali yakho Mvelase le. When you want to get to know me, ngemali yakithi usuyibhubhudlile abezongitshela ukuthi no, I am not happy with you as an individual. Thatha umsangano wakho usuke la. Go. Ngeke. Ngeke ngathi ngathi hey, lalela la wena ngikutshele. Le nto le yayisebenza usafunda e-high school. Impilo le. Nopho. How? Le nto le yayisebenza e-high school. Futhi nakhona ngesizathu sokuthi uWhatsApp sesingenawo uzobhala into ushiye kanjalo. Ngiyancishana vele. Veronica, thank you so much for that. Uphuma umdanse kancane. Manje ngisho talking stage is very important. Ayikho nje important lapho. Nganza kwethu. Let me be honest with you. Indaba othi wena talking stage is very important. Talking stage I can be whoever I want to be. You know? I can be whoever. I can tell you that I'm related to Ramaphosa. Ukholwa now. Oh my God, talking stages. But I call what better. Get to know a person senthandana. Umbone hamba nqunu uthi oh lo akagesi lo. Akagesi lo. Yabo. Talking stage is scam. Ngani yakwethu. Yes. Uthi lo akagesi lo. Yes, unensila emhlane ehamba la. Ubona ukuthi akagesi. That's how you know a person. True. Yayizwa into engishoyo. Ethi lo hayi mina I've been not seeing anyone for 4 months. Angase ngenze lutho for 4 months. Kuyasheshwa la. Yes. Umbone bothi la esengenhla. Yes. Ekhuphuka ngoshuni waphezulu unawo ubhekele uyazwa. Umbone lo amanga lo othi ugcine 4 months ago noma 4 years ago. Unamanga lo. Onyakaza kanje imihlolo ngitshela. Yes, because I could mfowethu. Yabo. Uthi umuntu umphuthuma ngoshuni wezinja. Umbone ukuthi no. Lona unamanga. Why bayivula pha lento yakhe? Ngeke uzubone, ngeke. Nje mina ngaza ukuthi yabona nje masikhuluma iqiniso athi ngifihlela. Uma sikhuluma iqiniso. Mina mfowethu namhla wanginika inamba wangitshela ukuthi you like me or kanjani. 15 minutes later thumela ibele. Kumele ngilibone. Yes. Kanti kulindweni kanti. Kulindwe ngaza ukuthi uma sixaba sohlukana. Akulindweni. Yebo. Bakethi. Ngaza ukuthi kulindweni. Mana asikhuluma iqiniso yini elindingo. Thank you so much. Ama rose nganza ukuthi ama rose please. Ngiyaqala ukubona umuntu ozifela ngebele. Nje kulindweni inkinga la ikhona into senhle sibonga. Inkinga la ikhona. Hey wena uzohlala lapho wathi uhlalela imhlolo 15 minutes nganza kwethu. Yes, lento ukuthi mina I don't say futhi nje mina kuLunkulu uma ungasendile ukuthi ngicela nje futhi ngiblock please. Yes. Mfowethu mina ngumuntu oneyinkinga. Yes, ngidila nama customer frustrateayo. Veronica, thank you so much. Watetele Veronica Marozi ungesabi. Ngidila nama customer frustrated. Ukubona nje mfowethu le yanto. Hey, my God. Ngithi mangithi. Oh yes. Uyayizwa into le. Yay. Sanele, thank you so much. Yabona Tseli wami, hayi nana. Uthi mangithi. Ngithi ya. Kudlule sonke stress sokuthi udeclineiwe lo unginika ama document antu adla so blacklist. Uyayizwa into le. It's nice. Yes, ngisho nganza wethu. Manje wena usafuna ukuthatha isikhathi eside. I need to I have to think about it. Think about it. Mfowethu unginika inamba ekseni. Emini siyakhuluma ntambama uma ikhona ipossibility uma ushefile phuthuma uzendlini. Finish. Unless ke mawukuthi ke uyisibindi lapha ezana. Kuphela nganza kwethu. Le nto ukuthi uzohlala uhlala u6 months 90 days rule uvela ushone. Ushone finya. Ushone. Uzohlala la uthi ulindo 90 days o 90 days rule la kanti lo muntu lo mfowethu yezwa uyayigulela nje. Kodwa mnya bafo ipi SUV engayithola ngo7 ngenyanga. Ikhona bafi Grand Vitara, you are looking at Suzuki Grand Vitara ikhona. You are looking at that installment lapho ke. I also have a Cherry Tiggo 4 Pro ungayithola nangaleyo mali leyo.
What else? I have venues. I'm a venue akhona bafo. Ngesabi. Ngishela iDM lapho wena, shi number yakho. Uthi Madleka yimi lo mfowethu SUV. Mangisuka la kushange call mina mfowethu la kubonisa yonke imoto enginayo, sisebenze kube mnandi kube nje. Thatha imoto yakho hlwane nami. Uyabona. Monga blacklistiwe ke kumnandi kakhulu nje. Monga ungenawo ama errors kumnandi kakhulu. Bala kakhulu lo mfowethu. Mawusebenza umshubo ngoba ngizothi mina ngisendele 3 months bank statement, ungisendele 3 months payslip, ID copy, driver's license, sebenze. Usasa lokho kusayo. Futhi hayi nakusasa namhlanje imoto yakho ngihamba nayo. Kalula nje kanjalo. Yabo. Kodwa nje ganza kwethu ubala lonke abami. Ngani yakwethu ngishaya nje no DM lapho usha inamba ngokufonela ke number ethi 031 eyami lo number leyo. Ungabusuthi mhlambe abakwabani masingcwabisana cha. Kalula nje yimi loya. Baya approve aba self employed kakhulu. Ngishiyele wena inamba lapha mfowethu mina ngizobe sengiyisebenza into yakho. Wena mfowethu ungakhalcha imadleka. Mina mfowethu ngisosi installment eku 8000. Ngiyehlise installment ibe u7. Injalo ke mina nganza kwethu. Mina futhi awekho ama customer amonke akakhathi emadleka emfowethu le moto uyayifuna kodwa manje installment inkulu installment mfowethu. Ngilwe ngihambe nawe. Ngize sifike la khona esivumelana khona. Lezo nto le. So ungesabi. I do magics. Ingakho la emsebenzini baze bathi imoto ngiyidayisa ngathi ngidayisa iDexwit. Yini? Ingoba ngihamba nawe. Uyazi ngihamba nawe sisuke eqaleni sesofika egcineni. Yes, bese ngisuka lapho ngikuphi i full tank. Ngisuke ngiphinde ngikuphe igift. Wakwayibona lapho nto le. Nabo tusenhle bayazi. Kade besho uthi hayi Madleka imoto uyidayisa iDexwit. Uvela uthi nje. Uthi ngobani? Mina mfowethu ngale unginike ID nami ngithi okay ngicheck. Ngithi lona siyasebenza. Lona okay credit score yakhe u5 bani 549 550 we can work I can try he 7 me finish hayi manje Madleka ngeke ngizokuthiwa ifuna ideposit phuma lapho uyazophuma lapho uma nje mina ngisebenza ngiphinde minus the deposit le lezo nto le so ngazothi into engiyenzayo la mina yazi ukuthi wena moto engimoto kimi ngeke nje wena lama complications lawo phuma lapho laba bakutshela phuma lapho nangu Madleka listen and learn injalo nje alo kutatazela hello hamba kanjani Zondi injalo nje nganza wethu lento le yakho yokuthi wena uzohlala la uthi hayi ngisafuna ukumazi kancane hayi mfethu hayi I need to know you better because now we cannot just start a relationship because of this ungalina nje suka aphela njani ngiphelile mina ngeke mfowethu ukushela u2 weeks ngeke never ngeke not me mina mfowethu ngiyaphambili angidlehli nje ngiyaphambili wena uthi uzafuna you know me better ngeke kulungeke lokho manguza wena ayikho indawo kuthiwa inguza ayikho nje indawo mina mfowethu ngokomnyayisa wena mkhwepha nani ngithi mina la into ekumele uyazi ukuthi angeke nganza wethu angeke 2 weeks ay no wes nganza ukuthi igama leli powerful igama ethi Madleka very powerful this name kuho umuntu oqashwe ngenxa igama lami oh my god uthi babembuza ku-interview are you familiar with this and this and this? What do you ngazana noMadleka? Wathiwa, how? You know him? Wathiwa, yes. Wathiwa, really? Wathiwa, yes. Wathiwa, me contract. Please. Powerful. Mathiwa nje tell us more about yourself. Or I know Madleka. Yes. No, ngikhuluma yakhona phela mina ngathi angiqamanga. Yes, angiqamanga. Ngizonenzela ivideo ngoba aningikhola. Ngizonenzela ivideo nginayo lo muntu lo. Ukuthi kuthiwa tell us more about yourself. What I know Madleka. Kuthiwa there's someone I know she wants a car but has a credit bureau. What can she do? Hey, akakho ikweleti lo. So sikhulume after. Akakho ikweleti. Yeah, uma u-credit bureau wakhe usamvala nje intweni akayikhokhe. Yeah, but uma uthi awazi umvala intweni but uyazi ukuthi igama lakhe limele. Just give me her ID number. I'll just check for you. Ukuthi what's the problem? Bese ke siyakhuluma naye. Yabo. Nani ngenza ndihambe nenze ikweleti. Wena mana futhi wena usenza kanjani isikweleti? Yes.
wena usenza kanjani ko nalady thank you so much ngazothi ama Rosa noDedeli phaya manje nina la yazi ngicasule ulokhusani wena usenza kanjani isikwele wena wakwabona wena nje kuthiwa nje kukhonto ozoyikhokhela for 15 years wena lezi kwethu zene ngasile nihambe niyithatha nje bese nihambe ngene yonke indawo le bese kufika icampaign ngakini wazi kahle ukuthi uhlala eManguze awukho uTruworth kufika icampaign yakwa Truworth eManguze uzothola lapho uTruworth yeah uzothola laphi uTruworth eManguze kuno dance nakhona wathutha udance kwaSalu Express kunamagama kuzo uHuluis uzowenza icampaign uHuluis eManguze uzothola lapho eManguze uHuluis eManguze usuzohamba ujoyina ke nawe ujoyina bakumunca imali bese ungakhokha emva kwalokho ushintsha amakhadi uthi akangidlanyela ushintsha amakhadi bese bangcwisa igama aniyekeni ukuhamba nijoyina izinto yes ujoyiniswa usine lo onezinye lodwa owahlukana noThabani usuhamba wena uyajoyina ke ngoba usine ozene idea musukuyenza into le usine nakazi uqashi uthi masumbuza uthi sine manje lento le anama ngazi chomi ngangiqashiwe uyabona kwakunemali phakathi ujoyinile ke manje wena sengingcolile igama lakho ufuna uzothenga imoto la kuthiwa ukwetha icompany okuthiwa uMMT asiyazi nayo leyo company nawu sethi lokho angiyazi naleyo company uwazi kahle wajoyina uhambe yokade nihambe nematendeni la matende itende lokabani lapha itende libhale line coffee enkulu wena uyojoyina uhamba ujoyina nje azikulungela izinto manje igama ngcolile awazi kumele ukhokhe phi kumele ufonele abantu leyo company siyabhungwa kudalo wena uhamba uyajoyina nje uyayibona unawo ingozi but has she sought help in terms of understanding with how then she goes about kumele akhokhele imali esele noma kumele enzeka leni yabo kumele awumcheck nje mfethu umcheck kahle ukuthi inkinga yakhe yini khona la aye khona mhlawumbe athola usizo yabo ngoba kanzathu uma ubona imoto izokuhlula this is my advice to anyone who has a car obona ukuthi umsebenzi usuncinci ihambise imoto fast bengaze beyithathe yabo uyahambisa imoto futhi ubasha nayi bank ngicela ithathe imoto I will do so sure ngicela ithathe imoto ngoba ngibona ukuthi in future I will get a job and ngiyabona ukuthi ngizoba senkingeni ngicela ithathe imoto kuse kahle xoxe nje kahle ubachethi no imoto nayi whether how much okay ngicela ithathe ngoba uzosanda isikweletu la kanti imoto yakho nayo selimele vele yeah one thing you must know depreciation of a car is very quick imoto yaphuma nje la yahamba lapha kulowa mgwaqo loya yaqala ya depreciate and then Omoda my salary is 9 can I come yeah I can give you an Omoda Street that's the lowest spec ku Omoda based on your salary that's after deductions and it's 9 low is after deductions yeah we can get the lowest spec on the Omoda I can think ngizamela lezo nje that's the lowest I can give you but again so it's good it's a good car it's the same model of design in terms of umzimba then ngekuhluka ama features phakathi yabo esihle just leave me your number out there then I'll phone you you know DM me your number then I'll phone you how's that you know yeah because even ingathiwa but look for a cheaper car I have a variety of cars that you might be interested in yabo inka manje abantu la bafe yes how unfollow la mfethu kusho leyo nto nje you even follow me yes hayi mfethu hayi uyangifollow mfethu uzosho le nto le if I'm earning 5-6 by default you don't qualify for imoto ngesizathu sokuthi minimum requirement is 7.5 yabo unless wena athulile emhlongo nje man uma kukhona enye income onayo eceleni then singakhuluma yabo that can take you up to then 10,000 rands you know
singakhuluma, meaning kukhona enye i-bank statement ongangipha yona. I have commission as well. But does your commission take you to about 10, 12? Ace uthandeka wemadleka. Ace. Hi madleka. Hi Nosi. Ace. Hey mina ngibuza. Oh avuthandeka. Oh hey nawe phela yehlisa umoya mobhala. Ngikhona ngeendawo. Nganze ngisho ngicela ama rose. Hawu bakithi. Hawu umuntu usezozanyanye. Hayi madleka thobile cebe khulu hamba kanjani? Umuntu bathi yazi sengize ngiphakela umoya. Yeah, Lago 9. Yeah, we can work with that. What you can do is DM yabo, ushiya number yakho, your WhatsApp number and your cell phone number ofonela kuyona. I will both phone you and WhatsApp you so that uzongisendela ama payslip akho 3 months no bank statement wakho, a copy of your ID and copy of your driver's license. So like, how bakithi? Macebe khulu sibonga. Then we can work on the deal. Yeah, I can try and get you a Toyota Vit. Yeah, you'll be paying around 3.5 to 4,000, so you're still safe there. What else can I get you? Okay, Suzuki Desire buzo phepha mnandi laphana but sebeyithathile. For even lele JAC unalo yini, I need it for a small contraction. Yeah, nginalo even ba for JAC iyo engihleli kuyo. Yeah, ngina. So your T9, you are looking at a range of 549. That's your T9 Lux. Then your Super Lux, you are looking at 600. Then your Super Lux A 4x4, you are looking at 659. Yeah, bo. Yeah. Then your Hunter, you are looking at your 698. As long as ngizothola nje okusaka umotwana ngicela ungidm ethulile ngane yakwethu ngizosebenza ukuthi uyithola imoto ungasabi ubala kakhulu lona ngicela ungidm ushiye cell phone number yakho uthi madleka yimi uthulile ushiye cell phone number yakho ngizobe sengiyakufonela yabo ngizakwenza nje lokho just so mongekho blacklisted namhlanje mfethu singakhuluma ukuthi iVT ulala unayo yabo namhlanje uma nje igama lakho lilihla izikweletu zakho noma bathi unezikweletu manje but oyikhokha kahle. Number 1 ngicela ukwazi credit score requirement. I-credit score kahle kahle siyasho ukuthi u630 u6 bani kodwa into esuke izos advisor kahle in terms of giving you into correct izikweletu zakho ukuthi uyikhokha kanjani, because you might have a credit score ewu670 but izikweletu zakho uyikhokha kabi yabo bese kuya affect la kufika umuntu one credit score ewu558 ngenze example but izikweletu zakhe uyikhokha kahle aqualify wena ungaqualify, you understand? So kusekuthenini uziphethe kanjani wena. I-Starlet X mangikhumbula kahle so349 mangaphosisi umfowethu osithengile installment yakhe yabo u6 yayu 6.9, then we try to work around the figures wagcina ithole ngo6. Njengoba ngitshela ngane ukuthi mina ngiyayilwela into yakho yemoto ukuthi uyithole yebo. Yeah, sikhona ayike into engekho mkhaya sikhona. So ikanjalo nje ngani zabethu ikanjalo nje. So indaba ye credit score yes phela kumele ibe yinhle kodwa okungcono kakhulu ukuthi uyikhokhe kahle izikweletu zakho. Kuyakusiza ke lokho ke. Manje uma ungayikhokha kahle izikweletu zakho nawe awumile kahle wonakele. Yes. So manje lokho kuba iproblem. Yabo. Nawe uyahlupha njalo nje. Yabo. So injalo nje ngani zabethu. Kalwa nje. Niyangidm kodwa labantu ababuza ngaka ukuthi hayi manje madleka futhi la niyangidm kodwa. Ungabe sengiphuma la ngithola 0 DMs based on ilokhuzana. But if I just DM'd you my number regarding the JAC van, when you get the chance, please reply to me ASAP. No worries, I will phone you. Mangiphuma nje la, I will phone you. I'll phone you. I'll phone you and then explain to you step by step. Yeah. So you get a good bucky. Don't stress, my guy. Yeah. Also, ngazabesho. Uma nsenza ama iPhone uno iOS 26 awufoneleki yazi ukuthi unknown number ngeke ingene. Yabo.
so kuyi problem just hamba uyicisha la option ngoba mase ngikufonela number isangeni mase lokho athi umlungu state why are you calling state why are you calling state why are you calling yabo ngcono leyo number mayiphinde ingene ku WhatsApp then kubalula ukuthi okay mayatholi ngapha efonini ingene ku WhatsApp ithi show mfethu Madleka kanje can I phone you or maybe please save the number so that I can be able to reach you yabo simple and straightforward yes manje wena oh my god I'm using iOS ban 26 they cannot phone me they ucinga nemsebenzi ujalo you are looking for work we are applyer aba sebakufona abasakutholi manje DM me your cell phone number yes bese ngikwazi ukufonela so wena ucinga umsebenzi kodwa une iOS 26 kuyafona ku 031 bafuna ukutshela ukuthi we are calling you for an interview awusafoneleki ke manje yes ngine project that just got started manje ngoNovember ungasabi emkhaya God I have to start awesaba I'll phone you just mangiphuma la awesaba don't tatazela Madleka indoda yebele bakithi wase ukhuluma khona uyaprofeta manje otherwise ngathi hey nina mina ngiyaphuma la ngoba nengift why were you in my dreams this morning today morning ngazi ngani mina awu uthwale uzwa khona uzobuza mina uthi ngazi ngani uma ungazi wena mina ngazi ngani mina Madleka uthi ngazi ngani awazi kwa wena ukuthi ngifuna sekumele ngikwazi mina bengisendlini nami ngilalele lapha wezwa uzobiza mina hey wena ngalinga nje thatha lo msangano nje njengamanje uqoqe wonke umsangano wakho ubuthi usuke la ngoba uzobuza mina into engahlangene nayo angazi kwa mina hawu hamba kanjani lo hey wena lona futhi akasuke nomsangano wakhe lo wezwa uzothi mina ngitshela wena you demon uzongitshela ukuthi mina ngeke uzokubona lokho mina futhi angihambe ngicaluza nje amaphusha nabantu mina mfowethu lutho not me yes mina ngicala nje amaphusha nabantu uyangibona mina yes ngabe ngimadlodlombiya phela la kodwa ngifresh why because Madleka yes so ngaze sengisho ukuthi mabethi tell us more about yourself ku-interview uthi I know Madleka basothi no what I mean is yazi sebezobuza who's Madleka ubacanga ukuthi umuntu omkhulu la ekampanini beyitatazele eqasha igama powerful very powerful name this one ilisebenzele leli gama kabuhlungu wena ukuthi ungaje ukuthi uphuphana nami ngoba nami who are you wena ngikhwepha ndini wena uswa yazini bye yini futhi kanza wethu angibona ngekhathi I need to phone my customers Storm sitting let's check you are looking at 9 mfethu 9 yeah you are looking at 9 because okay angikhulume nje ngale ngihleli kuyona yabo wathi ngivale la kuze uzoyibona lento le per 100,000 you are looking at 2,000 yabo meaning icheck lengikuyona iubani iu 549 yabo don't know this one no this is more because this is the 4x4 but the 4x2 you are looking at 549 so per 100 remember so that's 2468 about close to 10 so 549 that you're looking at 9 about 95 isn't that if you were going if you were a Sangoma she was going to come to us so per 100,000 you are looking at 2,000 installment yabo izinto nje kanjalo lento now it gives you direction with oh okay so uma you 554 so I'm looking at this 549 pardon me it's showing hey Tyrone vangizazi phela mina imoli masuthi uTyrone bhala igama liphelele ibani Tyrone masuthi Tyrone ngizazi ngani angazi nje yes bhala futhi la nawe ukukhuluma yathi ukhuluma nomuntu ye cha ngeke
khuluma kahle motoni leyo kona wathi icarnival ngicabanga icarnival ngathi oh man ukhuluma imoto enje yabo then I had to look it up. I said oh okay this car so let's khuluma imoto lapha 800,000 iVW oh angisazoyicheck webafu yabo ezinye izinto emkhaya kulula ukulokhuza kulula uma sizoyenza application yazi ufana nomakhi wami angizakhi ke mina izindlu mawuthi ngifana nomakhi wakho usho ukuthi umuntu owakhayo I don't build houses awumakhi mfowethu ngiyabonga kodwa nje cha akumina usho neighbor uthe makhi uneighbor makhelwane makhe not makhi okumakhilwane cha makhelwane lo uthe makhi and uyabona mehlo nina wenhliziyo emhlophe nohamba nishonela ukufakaza ngoba umuntu akayikhulumele yena uhamba uyafakaza la lo local man akazikhulumela hamba uyafakaza usho uma neighbor uwazi ngani wena wazi ngani hamba uyafakaza lapho uswenzani zankosi ngini nihambe nifakaza nje awazi nokuthi le ndaba ihlane nani kodwa usuyafakaza ufakazile ufakaza yonke into akukhulunywa nawe kodwa ufakazi lokho vala phayo hole awubakithi hey uNkulunkulu wami awufakazi uyebula akukhulunywa nje na kukhulunywa nomadleka wena angazi nokuthi uba igama lakho I will wait for the call my brother eating ngiphume la ngisebenza ngani yakwethu lona mfowethu hey wena akukhulunywa nawe hamba ke mashi uyayiphosa umvuzo ngizokublock thana ngeke mfowethu thana ngeke bese ubona kumlimo tsheleke mina ngithi mina thana ngeke ublocka mina la ngoba angazi ukuthi ungenwe yini blocka mina manje la kube zikhindi nje kusheshe lokhu uphinda eyodwa ngathi la ekhanda lakho kuthe qhwiqhwi ungalinge nje la mina mfowethu manje ngoblocka tsi ngabe nankinga nje kindness sibonge kindness funa abantu abanje nako kindness hayi umvuzo mhlambe bebhala ama sentence ka10 ingakho bengenayo intombi omvuzo babhala izo nga10 ungatshela umuntu ka10 wena usho into yodwa hayi awumadleka bhuti ngani yakwethu wezwa thina sazo kindness la izinja ze game wezwa izinto ezifike nje asikhulumi kakhulu ithi madlaka mi bamba la nayo usenda ama rose awu10 bese ephumula ke wezwa into leyo uthi umuntu usamncoma vela phela endleleni ngathi umsuzo wehashi kuthi nya wezwa into leyo onalipele enyane yo onjani onalipelo enyane yo thatha leyo pele wakho nawe usubuke la angikuzwa umuntu uthini uthi upele wenhleni angingene into leyo otho nalipele ipele ubani umkhulu wakho nake la tshele mina uthi nginebe uyamuza kodwa lo muntu uthini yes kwale yasoko uzongiza ngebele la uthi mina yalipele yes suka la sangana ndini hawu methelo wena makhulu ehlelo umoya ngeke ke la wena ude walithola ibele manje utshela mina ukuthi ude wathola ibele ngenzeni mina angimazi node lo khuluma ngaye ude ubani ude
umtshela uDale uthi ngithi congratulations ngoba mina ngimazi vele uthi uDale walithola ibele. Because if ngihola 18k ngalithola. Yeah, but we can do application no bafo. We can do application and see ukuthi isibeka kuphi. Hey, how do you keep it that way? Tinhle, how bakithi yabona umswazi ke lo, umuntu omswati. Hey ngizonenzela ke routine ukuze ngibone hayi manje angikwazi uyichaza into le ngoba mangizoyichaza ngizothi nginamanga. Yabo? Yeah. Ngizoyenza ivideo bethu ngizobona ngoba mangichaza kuba manje nginamanga. Ngiyaphuma manje la mina hayi. Good morning. Kunjani? Hawu bakithi. uNkulunkulu wami. Ngiyabonga hawu sihle. Yazi sihle mfethu. Ngicela uthe ukubombe useGoli. Mina ngathi ngizoya eGoli. Hey amagajeni ngihamba nje ngitumela mkhwepha. Hey wena mkhwepha ndini? Ngizoblock yazo. Menelis ngizoblock yazo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Sihle. And ngizoblock yazo. Yes. Ngizoblock mina kube ncane indawo. Daisy ngiyaphila izolo nganza kwethu. Ngicela i-wallet ngiblock. Ngicela i-wallet ngiblock lami. Ibroke lami today manje. Izolo ezosibhayila noma ini. Izolo ngihamba ngiya lapha eBria Center. Guys akathi ayabiza ama-gym. Ayabiza ama-gym Teddy Bear we country. Sawubona awu Teddy Bear bakithi awu bakithi sawubona Teddy Bear awu bakithi ay good nice Zulu accent iyabiza gym but it's cheaper when you're paying the whole big amount because for a year you are paying 2,000 rands, you know. Uyanya wena sekuthweni hey 2,000 rands for the whole year, that's cheap. So funa 6-pack bikhona 6-pack yelo kuyanyamalala lokho amafeje sikudla la. Yeah, so monthly you're paying 250, so that's 250 250 250 250 250, that's 5 months, that's 2,000 rands. Is it 250 250 250 250 inamanga man 250 250 500 250 6 months, you understand? Is it? Yeah, I know ngibala umsangano ngaza kwethu sizani phela 500 500 no, it's expensive. It's better you pay ngelokozana. Awu yabo bakithi ufuna i-determine ufuna ukuba iscore up input. No, mawujima ukuba iscore. Ezinye izinto beyikhiphe la mawujima awujimela ukuba iscore because abaziningi izizathu ezenza abantu bajime: to maintain weight, to be healthy. Yeah, ngizobiza ubaba udokotela ngale gym yakho. Mbiza mental health. Yes, 3,000. Yeah, mfana, thank you. Yeah, so it's too much. It's too much. But I'm only going to pay for 6 months, so I'll pay like 900 rands if ngikhumbula kahle. Yabo, 900 rand plus 120, so that's 1,200
20 rands, you know. Sawubona. Mlamfo. Hey. Villa. So yeah. Ngizojima ngibe ngidla ibheka. Ngifuna ubona ukhona ozoba nenkinga lapha ngijima ngoba imali yami ekhokhela. Ngizojima ngibe yena. Akekho umuntu ozothini. It's my money that I paid. I can use it anyhow. Try water fasting, I can't. I get dehydrated easily. I can't. Yes. Futhi ngathi kulikulu ngathi maduze nesidudla. Drink water the whole day, no food and eat. Double 6. No, wena. Ngiyayenza la nginankinga nayo. I think you guys are not understanding why I'm going to the gym. You know. I'm going to the gym because of my mental wellness. Yes, I need something to get my mind busy because mangisendlini ngicabanga kakhulu izinto yabo. Akathi ngicabanga ukuyibulala cha, ngeke ke mfana kithi impilo imnandi kabi, yezwa. Ngihamba ngisho ukudla never. Lutho. I just need to keep my mind busy. Yabona. Ngazi ukuthi okay. Like yabona manje, how long have I been live now? Let me show you. I've been live for 46 minutes. So I have so much free time on my hand. As much as I'm working here, because I'm getting customers then from here in Gawafonel. I have too much time. So ngathi lesi sikhathi ngasiyutilize. Yabo. Ngalokho ngihleli nje. That's what I'm trying to actually achieve from this. Yebo, angijimeli ukuthi mhlambe ngifuna ukuluza iweight. Mfethu mina mawungabuka ama video amakudala ngiphuma ekuthenini ukuba islender esingasile. People thought I was sick. Bengiyislender ngemobi nje uNkulunkulu wami. I'm not going back there. I just need to maintain what I have. Yebo. I think ngingaza ukuthi nithi manje ngibona lethi, oh my god Madleka, you have a beautiful structure. I worked hard for this structure. Yes. Worked very hard. Very, very hard. Yeah, boy. So nje uNkulunkulu wami abanye bathi unemlenze emihle. Ucala lemlenze iphapha memoyeni? No. Gokude la kusuka khona. Mina mfowethu bengimubi kakhulu mfowethu yezo. Futhi I'm proud ngoba ubamba kudala ngoba uNkulunkulu has evolved me. Kukhona umubi manje. Yes, unemali zonke kodwa mubi. Beautiful structure. Yeah, ngimuhle mina ngazathi yes. Anginendaba noma ngangicoma kodwa mina ngiyakutshela ukuthi mina ngimuhle. Ngimuhle. Ingakho ungeke ngibone ngihambe ngithandana nomkhwepha nje thizeni. Ngimuhle and I know it. Walweni hey khona. Yes. Ngimuhle. Ngimkahle, nginwa kahle. Uba uthento le ndawo wena ungitshela never. Mina mfethu I tell myself, I'm telling myself. Yes. Ngimuhle nginwa kahle, I give the best hugs, ngiyanwebana kabuhlungu nje mfowethu sweet wodwa. Mfowethu ngeke nje. Ngeke. Ake ngizincishe. Ngeke. Oh. Mfowethu mina hey, ngeke mfowethu hey wena. Mina mfowethu mina oh my god. Yes. Into engitshela yona la ukuthi cha. Ngikukude la kusuka khona. Yes. Bengiyizumba lokugcina ngci. Ingakho abantu engangifunda nabo they cannot recognize me manje. Yes. They cannot recognize me now. They're like, fana, hey, who hello? Yabo. Rebel, baggage nokuthula. Abang recognize. Hayi ukuthi mhlambe ngicrimile cha. Hayi ukuthi mhlambe kanjani cha. Ngibe namashumi to work on me. Yabo. Hey, ungayimukeli invite uNkulunkulu wami. Yeah, I said that again. Mina mfowethu bengiyizumba. Oh. Hey. Yabona mantombazana, wathi mawungena eklasini uthi mhlawumbe uzoyicheckela abafana. Yes. Umuntu othi mina wangithandisa ngento eyodwa uthi noma omuhle kuphela. Uthi ngiyamthanda la ngenxa yomoya wakhe kuphela. Hayi ukuthi ngiyamthanda ngoba umkahle. Hayi lutho.
Lokuthi wakuthanda umoya nje wami. Yabo. Manje ngifuna umuntu mayethanda umoya aphinde athande nami. Yabo. It must go hand in hand. Yes. Ayibo. Angithi nje ilokho engishoyo. Ukuthi manje sengusweet. Bese ungitshethe mina ngaba nentombi embi khohlwa. Never. Ngeke ngazothi I'm very picky noma ngoba lami bebe very picky ngisakhula. Yo no. Nami nje manje no yes. Nje ngeke mfana iso ngeso. Iso ngeso. Ayikho nje lento le mfowethu. Ngeke uzokubone lokho. Kodwa hawu mahleka muhle umoya wakhe ngofanini ngichazela mfowethu ngofanini ngichazela abantu ukuthi ngathanda umoya wakhe ngeke ngize ngikwazi mina futhi ngifuna maqhamuka unkosikazi wami bethe ha hey angeke nje mfana yithi ngeke ngifuna meqhamuka kuthiwa ha yeah futhi nje makunomcimbi ekhaya ngizomthenga lokho kokufaka la onyaweni lokho okukhombisa ukuthi umuntu ulimele ngimfake la. Yes, ngimfaka lapho onyaweni njalo mase ekhaya afike kuthiwa umakoti ulimele ngithi hayi ningamisi ngapha kumhodo usu uchecha ngicela imike amaveja namasaladi enza amasaladi ngoba unkosikazi kaBhoti lo ulimele yilokho nje engikufunayo. Yes. Ngeke ngazi ukuthi unkosikazi wami never. Ngeke nje ngize ngilunge. Hawu. Unkosikazi wami usebhizi lapha usehudulana nehlama samathumba enkomo. Hey, wesqueeze awungibaleka ipipe ngivele ngilishuthe phakathi ethunjini. Kodwa bese kuphuma. Hayibo. Unkosikazi kaba. Ngeke mfana. Can never be my wife. Ngeke. Hawu. Awuvula i-pressure pump lapho. I-pressure pump. Ethi ukufuda nkosikazi wami ngifuna futhi athi hawusanibonana ekhaya. Ngine 6 pack laphana ye Coke. Ngicela siyise kamakhelwane ngoba niyasazi isimo. Bese nithatha ke i12 pack nilethe la ekhaya. Bese laphana nkosami kune rice siliphathele ulokhuzana usithe lo osilusela la ekhaya. Ngicela nimthathele bakithi ukudla kwakho usithe. Bese nimnika ke u2000 wakhe engamthembisa wona. Ngifuna nje ukuba nonkosikazi ojalo bakithi. Hey, ngifuna ukuba nonkosikazi ojalo. Hey, ojalo unkosikazi engifunayo. Yazi. Mayifika unkosikazi wami kuthiwa unkosikazi kaBhoti ebakhombe ngokhiya. Mi boyo ngicela uthatha imoto leyana uyise car wash ngoba uyamazi ubhuti wakhe yimi. Ngicela uye laphana nje nithatha imoto niyise car wash ngoba mebuya ubhuti wakho niyamazi kufuna ukuhambe bona yonke la indawo kubantu abayikhula nabo. Please ngoba vele uzobuya ngemoto yakhe le asebenza ngayo leya but lena ngoba imoto yala ekhaya vele niyazi ke ngicela niyiwashe lapha ningathinti lutho mawuthi kuzoba kune coffee kuthiwa Hennessy ningalithinti le coffee lakhe lelo mfowethu. Hey ilokho nje mfowethu. Yes hayi lento le phesho ukuthi nkosikazi wami uzofaka iphinifa elibhala ukuthi Mthembu's wife. Yes uma ngihleli lapha nensizwa sibhizi sosa ngithi ngihleli ngine take away la eduze kwami I take away uma ngosa ngisiya ngifakela phakathi ngibiza ingane yethu lubanzi mi hambone kumama. Ya mi hawu kodwa umyeni wami ebedla lezi zibhizi lapha zihlafuna no carrot ephila nje awuzosebenza mfethu yabona that's one thing that you must know. uNkulunkulu engipha ngowesifazane ngifuna aqhubeke necareer yakhe ngendlela afisa ngayo but abe nesikhathi somndeni wakhe lokho nje ngikholekelayo yabo hayi lento manje uthi uyoba isidumbu la endlini mina ngifunda into leyo yabo ikhonzela kodwa futhi awubakithi uhlekani ngikhuluma izinto eziqiniso lo. Yes busy isivuthwe inyama la desosa nensizwa phathisa ingane hamba umnika
ngiphathise ingane yami yabona ebhize bathola bepheka ujeqe bowufaka eketelweni bewubopha ngoplastic athi no ngwaphathile amamagi so afaka nje irama bese ujeqe inhlama siyifake phakathi yabona ukhona ugalazo omkhulu so fanje khona bese ke sikhipha ke kobe sekuready koba lula nokukhatha kuphela owesifazana ozanani nanto kuthiwa impucuzeko owesifazana ozana nanto kuthiwa impucuzeko uye ukuthi usudla ilokhusane ujeqe kusuleke ilokhusane uplastic unamathele kwasala igama kujeqe libothi boxer hayi ke no exactly umakodwa izinto uNkulunkulu wami work smart not hard easy solutions impela well uno plastic obhala ukuthi la ujeqe ubhala ukuthi spa good for life no not my wife unkosikazi wami kumele kube umuntu phethu obanayo imistake noma abone into angayi-improve yabo respectfully hayi kuthapha yes emshadweni futhi ke niyazi ke ngihlezisha emshadweni angifuni abantu aba-100 ngifuna nje 25 from her side 25 from my side finish mongayithola ngi-invite wanga RSVP wa ungezi ngoba lapha ngongena nge-RSVP uverse uthi uscan ungene sawubona mkhwepha abakethi fana mini ngiyazazi nje ngihlezi ngiyibona uthi RSVP wathi hayi kuscan ungene uthi yafika ayi mina ngazana ubafo sasikhonza la kuthiwa suka bhuda ume ngapha eceleni asikhuluma indaba yesonto la uyithole invite na hawu lasadlana ibhola so yabona wonke umuntu la isihlalo sakhe se reserved yes isihlalo sakhe itafula linama goodies wena uyafika la uzoba ufam Julia uzanela ingane yakhe enamafinyila izokhala ingane la manje sekuzophazamisa i-tape siyikhokha imali enzima sikhokha le DVD le ukuthi sishuthwe wena ufanele ingane yakho isiyakhala ingane la sekuzwakala yona never angeke ke bana hey angeke sekukhala ingane yakho la sekuzwakala yona la manje ingane angisazwa noma sethi I do namagama ankosikazi wami angisamuzwa esethi ngizokuthanda ebuhleni nasebubeni ile ngane yakho la ukudla okulampo ukuthi catering suya ngapha ekitchen ngisacela ukumshintsha ipampers eduze nokudla okuzodla obani ushintsha ipampers hey wena ungezi ungalinge nje ulibhade nangebhadi la nje uNkulunkulu wami angifuni iyodwa mhlawumbe sekuthi ingane ezoba khona 1 ile ye flower girl bese 2 ile yama ring kuphela then laba abanye abazokikiza abazowitness umshado kuphela nina abanye sonithola esigcaweni le okuzobe kuhlatshwa inkomo eziwu2 inkomo ke vele ke ngiyafisa ukuyihlaba inkomo ngaza ngathi mina mangishadelwa ngihlaba inkomo mhlawumbe zingawu3 eyodwa umphakathi eyodwa eyamakoti eyodwa yamkhwenyana finish yabona le umphakathi noma bangayicaza ngendlela abayicaza ngayo anginendaba yabo ngenzela ukuthi nganza ukuthi singahlaba inkomo eyodwa ukuthi manje umphakathi usudla inyama encane abaso enjoy inyama ngamakoda abasenayo inyama kwamkhwenyana asasena lutho yabo ngenzela ukuthi nje sihlukanise inyama sikwazi ukuthi le sizoyibeka kuma cold room lena so ifake ijumbana I believe in giving to people yabo yezo nto lezo nje manje ke hayi uma ungatholanga nje email ethi RSVP ilocation futhi akuyona location le ozokwazi ukuthatha ibus iyokubeka noma uthatha itaxi yokubeka noma urequest yokubeka no ngeke indawo vele kude yezo an excluded place from town indawo le kude eceleni kumele ube nemoto kuzuye khona sekufika nabantu webomphakathi la ngebhasi elibhala ukuthi ikhwezi
bafika bazobona i-decoration i-decoration yethu siyithanda thina itshekile ithe bese uyafika hey niyibona i-decoration yakhona ibize yatsheka awukhiphi lutho unjalo nje ukhuluma kuphela uyibhathi nje wena uzokhuluma nje kuphela la hawu niyibona i-decoration siyithandile thina nonkosikazi sayibuka ukuthi no this is perfect for us usuyafika wena uzothi i-decoration ikhona nje sikwenzela i-dessert ehamba nelokhuzani ini lento le i-oats la eceleni uzothi yo basidlisa ummbilo omile awazi lutho angithi nama raisins owazi uthi yo basidlisa ikhwakhwalala yini ingakho singeze kumeme athi yabo awukho ezingeni uthi izinto awuzazi usufika ugqoka upink wakwabona nje emshadweni upink yes umshado le yama 1k lawa ama 1k lawa amadala o17 ngeke uzokubona lokho akaphathanga nesipheko umkhaya akaphathanga nesipheko imphungulu nje yes ay ngeke sekulunga ngani zothu ngeke with all due respect ungalinga nje ulibhade emshadweni ay nizosha vele ngoba izinto masinitshela ngifuna ukuzifunda nizosha vele yes usumileke lapha ke yes kuyacela bafowethu sicela ningashuthi bakithi ni respect nomshado wabo ningashutha na but i-couple ingayishuthi ukweke manje igane kasisi igane sisiba ubani wena ufika kanjani la kuceliwe la ukuthi please ngicela ningashuthi yes sizowenza ama vlog emshadweni aba uthola ama likes ngomshado wami no ngeke ezokubona lokho yes hey guys sisemshadweni uyashada manje ngazo papa yini beka umna nihlana nawe sengikhathele manje hayi guys yeke lo leyo no nje ngoba select mina emshadweni wami bandla yabo wemzala sesishadene nonkosikazi sihleli usuyafona umzala ngicela ukunivashela phela uyaplana mzala ayi mzala ngizokhuluma nonkosikazi ngicheck ukuthi can we host you for the weekend yabo mfethu usuvela utheleke ngathi kwakho la usuhamba lana uqimbile futhi isisu nonkosikazi mfethu la mina yes kukwami la yes kusemzini wami la kodwa kukwankosikazi la abangihate mabangihate anginankinga mina mfethu uthi uhamba uqimbile la mfowethu hayi mfowethu yabona usufika lapho uthi uyaluza nje uhamba nqunu la egcikela uthi uyazi wemzala umathi kanje uyibeka lapha ilokho usho ukuthi mina nonkosikazi wami mfowethu as-advise nje ngalento oyibona lapha usho ukuthi wena i-advice yakho yona right ukudlula le yethu mdlala uyabona uma ungabeka itafula laphana nibasele lapha hayibo usho ukuthi nje ngoba sinje sibangaka nje si wrong thina lento esenzayo hayi thina mfethu sokuqalela mzala mawufike nje wahlala u4 days hamba mzala ngosuku lesi4 hamba nje yabo awukahle wesiqoka awusenje awu mfethu ngikwenzeni mina ngikwenzeni manje mfethu ngoba usungithuka nje yini ngiyenzile usonto nasepostoli usonto epostoli uzongithuka unesingisi sakho lento yakho ukubhala isingisi kuyibhala singase uthi me myself and I only usho ukuthi I and I mfowethu ungikwenzeni mfowethu ngixolisa hayi unamanga nje bekumele ukhothe yabona manje wesibonga ngidila nawe ke manje ngeke ke mfowethu uyangisukela la yazi mfowethu he I forgive you sengidlulile ku hayi madlela hayi so sengisho ukuthi nganza kwethu mzala afike ekseni ahambe ngo4 ntambama
Asinawo. Uyabona umzala mfowethu impela nje umzala angalinga azohlala isikhathi eside la. Umzala fike uhambe. Hayi mzala ngicela mzala ngine-interview. Alright ayike kuyasibonga sho. Mzala kukanjena lapha mzala ngine-interview. Mzala mawune interview woza mzala. I can host you. Mawune interview I can host you for even 2 weeks because egcina usungifuna uthola umsebenzi. Uyeke uba umzala. Uthi mzala ngicela ukuthi 250 ngifuna uyeke nje. Hlala u2 weeks mzala asinankinga sizokufeda ngoba vele sizokufeda vele mzala ngithi. Awusungaze mzala uthi ngiyakufeda. Mzala unayo negrosoza naye. Cha mzala. Kulungile ke mzala. Siyakufeda ke nje umndeni wakamthembu. Hlala kamzala u2 weeks lo. Senzelana 2 weeks uthi mabefona uyabona. Mabefona mzala ukuthi ube khona la insukwana bese ke uma ukuthi sifanele kulekelele mhlambe uma ukuthi bathi bayaqasha sokulekelela sikuthola umqasho mzala sikufanishela indlu bese kushiya kanjani asifuni ukhokhe lutho mzala kithi sifuna nje uhlwane nathi ngingwase esikhaweni mfowethu ngwase esikhaweni impela nje hayi ngiyahlala khona kusekhaya kithi yabo ngazo wethu hayi sokuhlalisa mzala futhi nje emzini wami ngiyafisa ukuba lento okuthiwa i-outbuilding indle ngaphandle uyabona so kwenzela ukudla mdlalo ufike uzohlala nathi la lounge usibuka i-TV kodwa nje kwathi 7 sishiye mzala sishiye kodwa uzafuna ukuba i-generation i-TV endlini yakho sishiye nje cha sishiye la kangahambi asixabene naye sishiye mzala une remote yakho le sishiye nama snacks akhona ngapha sihlala nje khona ngapha endlini hayi mzala ngibona ukuthi ngoba vele umsebenzi ulapha nje ngaphesha umgwaqo ngivele ngihlala khona la ekhaya kaba ngabona amabele enyoka hayi imbafo yimkhule zidume kakhulu yazi uthi hayi mzala wena bafo ayithofude batamzana sandile athi hayi mzala ngoba manje bengibona ukuthi kanjani ngoba ngizobe ngisebenza lapha eduzane lapha mzala ngaphesha kumgaqo ngcono ngihlale khona la uhlala lapha mzala cha mdlala phuma mzala nginezingane mina la zabafana ziyakhula lezi zingane kumele ngingene kule ndlu le ufuna ukuhlala kuyona phuma mzala hamba phuma nje ngoba mebekhula nje mzala kumele behlale lapha bona bengenisa intombi zabo lapha ya lo umuzi wami nonkosikazi lo leyana i-outbuilding bangayenza nomani abafuna ukuyenza lapha ingane bethu ngeke sakwazi ukuganga ziyiphuzele laphana endlini yazo uwe la hayi abafunde beyigangele khona bephuza kungcono bethenga utshwala befe bephuze khona lapha endlini phela ngoba umuntu ngeke umlawula ngithi umuntu bathenge bephuza kongijabulisa khona ukuthi bahleli khona endlini kunokuthi bahambe bezula labo boze badutshulwe abahlale khona lapha esangifunda khona ayazi jabula namanje usabhethe hey baba usasha umthetho la hayi usasha umthetho la hey umuzi kabhodi lo ingahambi nibuye ngo6 hayi mzalo ya overstep manje anyway guys have a beautiful afternoon mina sengihambe I need to make some few calls hey Papa yini yakhohle ukuzothenga imoto la Thank you. Tell him. Yeah?